bafowethu kuzo zonke indawo lapho nibukele khona ngibingelela nje mina ngingusimiso umfana kaKhumalo phansi emahlakathini isidodeni Dabukabuthi noma ngiqhamuka ukuthi kuthiwa kuseqolo. Bafowethu angizukwanda kakhulu ngizonethulela umsebenzi omusha wakulonyaka. Cela ke bafowethu niwusupport kakhulu lo msebenzi lona ngoba ukusupporta kwenu ukusipha thina amandla ukuze sikwazi ukuthi siqhubekele phambili sinenzele okuhle njalo. Ngibonga kakhulu abafowethu ababe nesandla ukuthi umsebenzi wami ugcine ube impumelelo. Ngibonga kakhulu nalabo abafowethu akade belokhu bengigqugqumezela bethi lento engiyenzayo iyabajabulisa, angiqhubeke njalo ngingaphupheli umoya. Ngiyathemba ngihlale ngenzela ukuthi ngaso sonke isikhathi. Ngiyacela ke bafowethu kini ngokukhulu ukuzithoba ukuthi nisiphe isupport ukuze sikwazi into enhle njengalena ingaphileli emoyeni ngoba nathi akukho lapho sithatha khona. Mangabe kukhona esinenzela kona kusuqhamuka emaphaketheni ethu, siyacela ke bafowethu nisiphe isupport khona sokwazi ukuthi siqhubekele phambili nomsebenzi. Ngibonga kakhulu abafowethu ngithe ngabambisana nabo la emculweni nalabo kade bengigqugqumezela okufana nomalume uSiyabonga umfoka Cebekhulu nabanye abaningi kade benginceda entweni eziningi. La emsebenzini wami ke ngisebenze eTax Studio, ngisebenza noThuthani umfoka Ndlovu bekunjinela wami, ngasebenza noSibu umfoka Khumalo ekade ngidlalela i-keyboard,
ngasebenza nomJ uJabulani umfana kaGcumisi bengidlalele i-bass guitar bese kuthi-ke entambeni cha ngibambeleke bafowethu. Lo msebenzi usezingeni eliphezulu kakhulu njengoba unawo uzoyizwela nje noma uyizwela lama clip lami ekade ngiwadlala njengamanje nengisazowadlala uyizwela nawe ukuthi ke umsebenzi usezingeni eliphezulu uzobhema ukholwe bafowethu. Akukho okuningi engizokusho. Ngiyabonga, thokozelana umsebenzi lona emakhaya. Ngiyabonga. What